lethu lapha usanele sesizwileke nokho ukuthi uNkulunkulu umenze kahle. Amen. Siyavama ukumenywa endaweni ethile kodwa noma ifika imbiko ukube abefundisi bayadingeka kodwa akuvami ukuthi kusuke kujatshulwe kukuhle njenganalokho. Amen. Manje sibonga ke ukubizwa endaweni kanje lapho sizohalalisa sithi mfana wenze kahle, khula qhubeka lokhu osokuzuzile, makube impiliso noma makube igugu lomndeni wonke, ungabi igugu lakho kuphela. Hallelujah. Ake ungifundele ndodakazi kuthiwe u3 minutes sengisele ngo1 minute and a half. Isaac sifunda izenzo chapter 10 verse 34. Nje kuphela lapho bese ngikhuluma nje lokhu okusehlizweni yami kaFosana. Intshumayelo kaPetru. Khona uPetru wavula umlomo wathi, uPetru uyaqala nje ukukhuluma nanka amazwi. Lamazwi ngathi uPetru wayekade ewaqhumile engaphakathi enhlizweni yakhe. Ake sizwe uthini. Nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Uma besingake sithathe lenkulumo ekhulunywa nguPetru sibhekise nakuwe mfowethu Sanele ukuthi impela uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. uNkulunkulu akabheki ukuthi uphuma emzini onjani. uNkulunkulu akabheki ukuthi ni rich kangakanani. Kodwa uNkulunkulu ubheka inhliziyo yomuntu ukuthi ilangazelela ini abese yakubusisa ngangokulangazelela kwakho. Alibonga igama lenkosi. Kuyenzeka ke uma ngabe sikhula abantu basibuke ngangokwesibongo sethu, abantu basibuke ngangokwezindlu zethu, ekukhuleni kwethu ukuthi hayi akunto yalutho, angeke beyilutho. Kodwa kuNkulunkulu akunjalo. uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Qhubeka ntombazana. Verse 35. Kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uyakwamukeleka kuye. Kodwa ezizweni zonke omesabayo uyakwamukeleka, nowenza ukulunga uyakwamukeleka kuye. Indaba ke ikutheni wemdaka baba wenza kuphi? Owenza ukulunga uyakwamukeleka kuye. Yingakho nengane ayenza kahle phakathi kwabazali bayo iyamukeleka, ithi sakhula ikhule ithandwa, ikhule isaphathwa ngoba yenza kahle, iyakwamukeleka. Indaba isekutheni wenzani, wenza kanjani. Manje sibongeka uJesu uma efika empilweni yomuntu uyakwazi ukufika mqoqe, akwazi ukwenza kahle. Inkosi mayinibusise. Liphi eli nikama